Sanibonani guys, igama unqobile nginiphathele amazwibela at The Polygamist. Iseries nje lesanda ukuphuma kwi-Netflix. Guys, ngizoyenza-ke iqephu ngeiqephu ngoba yinde yona. Futhi-ke i-complicated ngoba nama-characters akhona maningi. So, ukuze singalahleki endleleni ngizoqala nje ngo-part 1. Le emumva impela kuJonas esawumfanyana esenamaphupho amakhulu kodwa engenayo imali. UJonas-ke wayefuna ukuba businessman, efuna nje ukufunda enyuvesi kodwa ubaba wakhe-ke engenayo imali yokumfundisa. Nalapho-ke waye wathanda amantombazane kodwa kunale ntombazane nje kuthiwa u-Essie amane nje aconnecta nayo, ziqala nje zisuka. Hhayi-ke u-Essie guys, umane wakhipha imali akade nje ayiseva iy'nyanga ngey'nyanga, wayinikeza uJonas ukuthi ahambe eyoqedela iy'fundo zakhe enyuvesi. Hhayi-ke wajabula-ke naye uJonas, wathembisa kodwa ukuthi mhla ebuya-ke esewubusinessman uzokwakhela u-Essie isithabathaba somuzi, amthengele ngisho nemoto ibovu ekuthiwa-ke i-BMW. Hhayi wavuma-ke guys-ke u-Essie, kodwa baqhubeka baxoxa-ke ngefoni ukuze phela bengalahlekelani nobudlelwano babo bungapheli completely. Hhayi-ke guys, bebefona ngamafoni lawa-ke asemgaqweni ngoba kwakukudala. Naye-ke uJonas wayeyibamba ifoni ngaleso sikhathi eseresi, ethembisa ukuthi uzobuya azombona u-Essie maduzane nje. Uthe sekusele 2 weeks ukuthi abuye uJonas-ke efeza isithembiso sakhe phela ku-Essie. Hhayi uJonas angabuyi guys, wahamba unyaka waphela, kwaze kwawunyaka olandelayo nolandelayo. Impela-ke u-Essie waze wa-move on, wathola umntwana komunye umuntu wesilisa. Kuthe sekudlula u-8 years guys, hhayi bo, ethuluka umngani wakhe inwele nali iphephandaba liveza ukuthi-ke uJonas uyashada guys, ushade omunye usisi okubizwa ngokuthi-ke uJoyce. Hhayi umane wabamba ngenzansi-ke guys, u-Essie eyibuza eyiphendula ukuthi hawu le ndoda le imthembisa izulu nomhlaba manje sishade omunye unkosikazi kanjani? Uthe selele phezu kombhede, ingane yakho Freedom ina 8 years manje imbuka nje idabukisa. Wacabanga amazwi kaJonas esho ukuthi uzobuya amakhele isithabathaba somuzi, aphinde futhi-ke amthengele imoto ebovu. Hhayi lawo mazwi lawa ayikhwinqa inhliziyo yakhe-ke u-Essie. Kuthe kusanjalo-ke wakhala ihuthe emnyango, methi yaqalaza hhayi bo, kunemoto ebomvu emile emnyango. Hhayi-ke u-Essie wahamba waphuma-ke ukuyobheka ukuthi ngabe ubani. Hhayi bo guys, qatha uJonas. Umane wathuka woma u-Essie, wambuza ukuthi ufunani la. Washo ukuthi hhayi bo, ngizokubona. Wathi angithi wena awuvazi ubuye, wangithembisa ukuthi uzobuya. Wathi hhayi bo, angithi wena wathi angifocus esikolweni. Wathi musuqamba amanga wena, ngiwabonile phela amaphephandaba eveza ukuthi wena ushadile unonkosikazi wena. Hhayi-ke uJonas guys, njengesoka-ke wampholisha u-Essie. Wathi buka le moto le, ngakuthembisa ukuthi ngizokuthengela i-BMW elibovu eyakho. Wathi unamanga, wathi ngiqinisile, ngena emotweni siyishaye izule. Wathi manje uba loya mfana omlaphaya usunengane? Wathi nginengane. Angithi wena wahamba wangishiya, ucabanga ukuthi ngenze njani? Wathi hhayi ayikho inkinga, ngena nayo ingane yakho emotweni siyizwe le moto siyitheste. Nangampela bayitheste-ke imoto guys, baqede babuye endlini. Sekunjalo-ke guys, hhayi bathandana abantu. Hhayi bo uJonas, nangu eseshade u-Essie-ke manje ngomshado wesiZulu. Hhayi bo, usenamakhosikazi amabili manje futhi nje lamakhosikazi awazani, futhi lamakhosikazi akafuni ukuthi azane. Akupheli-ke lapho. Ukhuleliwe-ke guys u-Essie, ingane yentombazane this time around. Wahamba-ke uJonas wayothenga iy'ngubo zokugqoka, ehamba naye ekhulelwe u-Essie. Bathe besesesitolo bebheka iy'ngubo zokugqoka, qhamukiyani unkosikazi wakhe wokuqala uJoyce. Athuka awome nkwe ukubona umyeni wakhe lapha esitolo ehamba nomuntu wesifazane okhulelwe. Wathi hayi bo Jonas, uwena phela lo, ufunani la? uJonas guys waba yiqili-ke eliyizikhotha emhlane. Wathi hhayi, ngiphelezela unkosikazi kamfowethu uMageshi. Wathi hayi bo, uMageshi unonkosikazi? Yindaba ungangitshelanga ukuthi uMageshi ushadile? Wathi hhayi, bengisazokutshela nje ngilibele. Hawu Essie, wathukuthela ukuthi uyamfihla manje uJonas phambi kwalo nkosikazi wakhe wokuqala. Wamane wathi ngikhathele, iy'nyawo zami iy'vuvukele, cela ungigodukise Jonas. Nangampela kuJonas waxolisa kuJoyce, wathi hhayi ngiyabuya, yezwa ngiyabuya manje, ngisacela ukumphelezela lo ngimhambise. Nangampela guys, washiya imoto ahamba. Akasabuyeli-ke endlini endala-ke ka-Essie, manje useya kwenye indlu angayazi u-Essie. Athi yabona nje lento yakho ukuthi ungiphike phambi kankosikazi wakho nje mina iyanginyanyisa. Wathi ngiyakuzwa bona. Wathi vele silaphi? Why ungizisa la ngoba ngithengise ekhaya? Wathi umuzi wakho lo, isithabathaba guys, i-double story.
cabanga ngalezi ay'khathi wamthengela i-double story. Wathi hayi bo, umuzi wami lona. Wathi ngakuthembisa nje, ngathi ngizokuthengela umuzi omkhulu nemoto. Nayo-ke indlu yakho. Ha, guys. Wakwambona umalume aphephethe, uJonasi-ke loyo. Wajabula u-Essie wakhohlwa nanokuthi umphikile lapha phambi kwankosikazi wakhe wokuqala. Unkosikazi wokuqala-ke uJoyce umemile ku-Essie, emema nomyeni wakhe lo yi-fake, uMagesh, ukuthi beze kwidina. Hhayi lapha etafuleni guys, bekubonakala nje ukuthi uMagesh beno-Essie abathandani, abayena unkosikazi nomkhwenyana, kuya-actwa nje. Cause bebengazani nje, bebukana kabi. U-Essie ubelokhu embuka uJonasi ecabanga ukuthi uzomcabangela phela athi hhayi, nalona unkosikazi wami wesibili. Kodwa wathula wangathi ufile uJonasi, wangafuna nje ukuthi vu le ndaba yokuthi u-Essie unkosikazi wakhe naye kuJoyce. Guys, sekusuka lapho uJonasi wanyamalala futhi empilweni ka-Essie. Unyamalala nje ingane yentombazane isizelwe guys. Yakhula ingane yaze yacishe ihlanganisa 6 years. Lutho ukubuya guys uJonasi. Mekumele kube khona ingane into eyidingayo, athumele uMagesh ukuthi alethe envelope egcwele imali. Angafiki yena face to face. Yaze yakhula ingane guys ingamazi uyise, ebusy yena eqhulula ezinye izingane la nonkosikazi wokuqala uJoyce. Guys, bengicabanga ukuthi indaba iphela lana-ke, hhayi anibuzange elangeni. Kusakhulu ukuseza guys. Okwamanje ngizowagcina lana-ke amazwibela-ke The Polygamist. Ningakhohlwa ukusubscribe, like, and until next time. Bye. Sanibonani guys, igama unqobile nginiphathele amazwibela The Polygamist. Iseries nje lesanda ukuphuma kwi-Netflix. Guys, ngizoyenza-ke iqephu ngeiqephu ngoba yinde yona.